Mkhwanazi, okay. Yebo, yebo baba. ungathu inkosikazi. Eh no imina eh imina ukubheka. Yini Ungathi baba, ya kwangathi unenkinga nje. cha Iqinile. ngiyazi ukuthi mhlawumbe inkosikazi ngamangala ukuthi ngifika kanjani kumasho wafana nalawa. Hayi iyangithusa ngempela yabona nje bese understand ngempela. Cha Iyangithusa but-ke I'm willing ukuthi ngingalalela baba. khululeka Shamasi. Khululeka Shamasi. Sekuney'nsukwana nje ngilolu daba nami ngiludla ngamathambo engqondo ngabo ukuthi cha angilwenabise ngilidlulisele mhlawumbe kumuntu ongaba indlebe yesithathu sesineminyaka ke sishadile sibe unyaka nonyaka uyazi ukuthi njoba nje kusele u3 months sizobe enjoy anniversary yethu kodwa ke sengithi ke angizolibeka naludaba nkosikazi. Lalela baba. Uyayazi mosole lo usisi lo silekelelayo lapha ekhaya lo akwakhwela uThando Ushisebenzi cha sengiye ngathi ke njengoba sake sayixoxa eminyakeni emithathu udaba lokuthi ngingafisa manje sibe nomlekeleli sayihleka ke nje indaba yakho ngoba sasedlula sengiye ngathi ke mangibheka nje ngabona ukuyiphatha nokwenza kwakhe ngabona cha engaba ngoba uyakuthobela futhi uyakulalela kakhulu. Awume baba ungangilahli kakhulu sibe nomlekeleli indlelani. Cha sengisho ukuthi umsizi wasekhaya umuntu nje okuhloniphayo noma nikhulumisana niyazwana ngokolimi niyaqondana umuntu oyithobayo nje okuhloniphayo kanti futhi umuntu wesifazane ongelona uvanzi. Uyamazi nawe umuntu okhonzayo so ngase sengibuka ukuthi cha ngiyafisa manje ukumisa kube yinsika ezolekelela wena ezoba umsizi wakho njengonkosikazi wesibili. Angizwanga. Yebo. Cha ngiyathoba nje Shamasi ngiyathoba kuwena Nkwali. Angizwanga kahle angizwa ke nje leyo nto. Yena muphi lo zoba unkosikazi wesibili? Isebenzi lesi Ngikhuluma ngaye impela uThando nkosikazi. Ukhuluma ngesisebenzi mina ngiqashe umuntu ngimqashela ukuthi akazoklina wena wabona ukuthi umbonele ukuthi abe umfazi. Kunjalo ngiyazi nje manje Shamasi konke kushe endlebeni zakho. Hayi angizwa kahle. Yabona nje nonsense lo ngitshela yona. Nonsense. Ngiyehla Uze mama. uhambe ibanga elingaka uze uzongibukanisa nabantu yokukhuluma. Hayibo. Into engangihlalisanga phansi ukhulume nami noma ubize i-meeting nabantu abadala uzongihlambalaza. Ngiyazi Ngihlonipha impela baba yabona okwamanje kodwa yabona lokuhlonipha angiliboni nje ukuthi ungithatha kanjani ngicela ukulibeka ke udaba lwami Shamasi ukuthi kungani ngize ngihamba ibanga elingaka njengoba ukusho nawe sendlebeni zakho ngiyazi ukuthi njengamanje konke uzoqabuka uzokuthukela kodwa nje ngicela ungilalele nkosikazi ngiyazi ukuthi u10 years sisemshadweni akusisesikhathi esincane hayi lesibindi Nkosi yami hayibo